Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kunzima kowesifazane wahlaselwa uhlobo lwezinja zama-pitbull amathathu zomqashi wakhe maqede zamlimaza ngehluku ngoJanuwari. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijona leli khasi wamulekile igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Namanje uthwele kanzima owesifazane uSelina Kokoloso wahlaselwa izinja zomqashi wakhe zamkhipha ikhala, udebe kanye nezindlebe. Zabe sezimlimaza kabi amathanga kanye nemlenze nezandla. Yize noma ibonga impilo Kokoloso kodwa usephila ngaphansi kwesimo esinzima njengoba abazukulu bakhe bengasakwazi nokubhekana naye, bayamesaba futhi bayambalekela njengoba abamazi enje. Ekhuluma nelinye lamaphephandaba uthe impilo yakhe ishintshe kakhulu njengoba nezinye zehlobo seziyamesaba ngendlela asebukeka ngayo emva kokuhlinza. Uthe ngisinde ekufeni kodwa ke ngeshwa sekumele ngiphile nokwazi ukuthi vele angiseyena lo muntu ebengivele ngiyena. Abantu abaningi sebeyangesaba basaba nokusondela kumina. Uthi impilo engiyiphilayo kwanami angisazi ngizokwenza kanjani ngayo. Uthi okumphatha kabi kakhulu ukuthi umqashi wakhe akakaze atshengisa ukuzwelana naye njengoba wayikhathazeke ngezinja zakhe kunempilo yakhe. Uthi impilo yami imosheke kakhulu njengoba akasekho nomuntu ofuna ukungiqasha njengomsizi wasekhaya nginje. Nomqashi wami akakaze abonise ukuzwelana nami, akakaze angishayele ngisho ucingo noma engivakashele nje esibhedlela. Kuchaza yena uMgili. Wathi sonke lesikhathi ubeqeqe esibhedlela eChris Hani eParagwana Academic wabuyela ekhaya eBlomhof eNorthwest ngemumva ngokuhlinzwa isikhathi eside. Uthe ngoMay 9 uzophinda ke abuyele esibhedlela lapho yohlinzwa khona ngemizamo yokulungisa indlebe kanye nezindebe. Kathuke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambeke evideo.